Inkosi enkulu yasekheni bamanazaretha. Siyabonga ithuba esiliphiwa ubaba uMvangeli. Ngibingelele isihlalo sasezulwini, ngibingelele emakhosini, abafundisi, abakhokheli, abavangeli, abashumayeli, abaphathi bonke egameni lenkosi. Ngizocela ukuphunga ingilosi emhlabeni 117. Thixo ulilanga lethu. Ngikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. MaNazaretha, nami ngiyabonga ukumenywa emhlanganweni phumelile kuyongeniswa umdedelo. Engikubonga kakhulu kuNkulunkulu osebuhleni bamaNazaretha. Imanga azenzele ithempeli lasehlahleni. Omunye umuntu angafika ngokuthi kuncane kanti kukhulu. Ithi inkosi ithi nabashu, ithi inkosi mayiphina bashu inkonzo ngesabatha lokuqala. Kuyasukuma omunye inkosana ukuthi kwakhona obaba ababesondelene nenkosi. Inkosi siyababuza ithi kubo, uma niya la niyakhona benibuza ukuthi uJuly yini, niyothi uJuly yini. Akukho noyedwa wakhona ukuphendula inkosi. Kodwa inkosi yaseseyithi kune okutholakala la kuJuly, kodwa lokho kwesina ngeke ngize ngitshele. Okokuqala, uma uze kuJuly uzohlolwa. MaNazaretha, uma siye kuJuly, noma singabe siye ngokwenyama noma ngokwemphefumulo, mhlawumbe uyasihlola. Amen. Okwesibili, sisuke siyogezwa ngoJuly. Okwesithathu, yathi inkosi nisuke niyokwamukeliswa. Angithi umuntu uma uyasebenza sebenza ahole. Engikubonga kakhulu, njengoba kuyaye kushiwo ukuthi kubonga okuncane kubonga okukhulu, sibonile ukuthi kugcwele kangakanani ebuhleni bamaNazaretha, kodwa ithempeli ihlahla indlela laba nenhlanhla amasheshe uma ayoshaya insimbi yakhethwa inkosazana lapha ishesha lalapha ekhaya ukuthi ishaye insimbi. Amakhosazana alapha ekhaya athe makufika isikhathi, ngoba umhlangano kaJuly akusumhlangano amakhosazana, umkhosi wamakhosazana ungakangeni. Athe amakhosazana alapha ekhaya uma eyohlolwa kwatholakala ukuthi wonke ayamukeliswa. Ngakho-ke maNazaretha, ngiyabonga kuNkulunkulu wasehleni bamaNazaretha, ngibongela nabazali, ngibongela nabaphathi nabagcotshwa bale thempeli leli. Esikucelayo kuNkulunkulu ukuthi sicela siyakhuleka ukuthi inkosi ibabeke entendeni yesandla sakhe. Ibafihle bakhule baze babe yiloko abafisa ukuba yikho. Baziphathe kahle. Njengoba bamvangela ubona kukhazikhazi nje namuhla la ngaphandle. Sizonxusa kwingilosi ihlahle indlela nakwinkosi uNyazi lwezulu. Siyabonga. Siyanxusa ukuthi bagcine njalo abantwana. Inkosi ibusiseleke.